Now, Peter, I'm not going. I'll say, I'm going to put those in our DJ. Viva NFP, viva! Wafowethu ngiyabonga kakhulu baholi ukuthi nami ngibe ngcenye yalo mcimbi namhlanje wafowethu. Ngiyabonga futhi bafowethu ukuthi uDumase niyamthanda futhi niyamjabulela ngalendlela. Ngizela amadoda amahlanu nabila hosha highway awethathu asikawe. Ngizela amadoda amahlanu nabila hosha highway here I think I will go. Somebody teacher. All right. Kunensizwa laduma kahle ethe ikuphathela isipho. Ifisa ukukunikeza lapha estage umuqeda nje. Yebo mfowethu. Sesiyavala yogcina. Ubuthelezi kwamasipala ucingo lwakho selilahlile nantu kumina. Eze nemali engango 500 rand ngimtholisele. Semkhavini lo. Alright, siyabonga kakhulu kuphathazi nansi insizwa. Siyabonga ngoba iwumthandi womculo wakhe. Ngiyafisa ukuthi lelokhuzana esiphezulu uyamukele ngenhliziyo emhlophe isuke ejuleni walensizwa enhlizweni yakhe. Yiyo ke lensizwa yakhona khona ngoma engumdwebi ithe ifisa ukupha leso sipho. Siyabonga kakhulu. Ngifisa ke ukudlulisa ukubonga kulongoma SAPS ukuthi ukwazile ukuthi asinikeze lo 20 minutes sesishayile isikhathi esizayo. Siyabonga kakhulu nongoma SAPS uJehova ngicine njalo. Anandisele. Ngiyaqala